Umkhosi wokungena esibayeni kweSilo waqala ngenqina yasebusuku yokuyozingela ibhubesi. Babengangozulu emakheni abantu kuzoyibonela le ngqophamlando yomkhosi ongenzeki njalo. Lapha-ke kwabe kuqinisekisa izinyandezulu ukuthatha isihlalo kwendlulamithi. Wabe sekwedlula inyanga uMandulo ngomfumfu womhla zingama-29. Kwaphinde kwabuthana-ke iy'ndimbane zabantu emkhosini wokuhlinzekwa ngesitifiketi sobukhosi kwengonyama nguhulumeni enkundleni iMoses Mabhida eThekwini. Lo mkhosi kwabe kungokuqala selokhu kwangena intando yabantu ngo-1994, njengoba-ke ubulokhu wagcina ukuba khona ngo-1971 khathi kugcotshwa iSilo esebusa uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Lolu usuku olukhulu impela esizweni samaZulu, ngoba kwakungokokuqala kulesi sizukulwane esikhona njengamanje ukuthi sibone iSilo samaZulu singena esibayeni, ngoba kwakugcine ukuthi kubekwe iSilo ngonyaka ka-1971. Nakuba iy'nselele zibe khona njengolunye uhlangothi oluphosela inselele iSilo esihlalweni, kepha uqhubekile umsebenzi wasendlunkulu. Sibonile ukuthi kuqhubekile izinto ebekufanele zenzeke ngesikhathi sekuthathe iSilo uMisuzulu kaZwelithini, okunjengemikhosi. Sibonile kwenziwa imikhosi eyehlukahlukene, umkhosi womhlanga siwubonile ngokwey'gaba zawo ezehlukene, njengoba sazi ukuthi ufike wenzeke, uqale wenzeke eNgwavuma bese uphinda wenzeka esigodlweni eNyokeni. Siwubonile wenzeka, sibonile kwenzeka umkhosi wamaganu, sabona futhi kwenzeka umkhosi wesivivane. Ingqinamba ebhekene nesihlalo zandisa umlando weSilo kanye ney'bongo zaso. Yebo, ziyaphazamisa kakhulu umlando, kepha ziwumlando ngokwazo, ngoba siyaye sithole amakhosi, iy'ngonyama seziney'bongo ezinde. Lezo zibongo zisuke zakhiwa yizo iy'gameko ezisuke zehlela inkosi leyo ebusayo. Umbango wasenkantolo wesihlalo sobukhosi bukaZulu phakathi kweSilo nomntwana uSimakade kanye nomntwana uMbonisi nokwakufanele uqale mhla zingama-31 kuNhlaba kuze kube umhla zimbili kuNhlangulana nonyaka, wahlehliswa ngezizathu zezincwadi ezifungelwe ezingakundunankulu wesizwe samaZulu umntwana wakwaPhindangene naye odunguzelayo. Leli cala liyoqhubeka ngomfumfu enkantolo ephakeme iNorth Gauteng.